Copy act. I know my rights. No. Hi guys, welcome back. This is your Jola 99, where we bring umkhatlezo into the open, where we catch cheaters in the act and we help those who are in need of our help, you know. So ndim ichirienu, the one and only, your favorite host, Uzasti Zing when you know what ZCC. So namhlanje so ndinenye client yam ifuna uthetha nam on ba okay ifuna ukwazi ba what's going on so I can help him out and see how can I help him. So ngoku nje like we tuned in hayibo, don't go anywhere kodwa sendifikile kuyi mulweni bhuti. Yebo kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngubani kam? Mina ngoNtsizwana. Yeah. Owakuphi uNtsizwana? Ngisuka KZN. KZN? Yeah, iDandi. iDandi. Oh, okay, no problem. Yeah. So okay, ngicela ungichazele yini inkinga yakho, ufuna ngisize ngani, yabo? Oh yeah, nginomuntu wami la uyafunda la. Efunda khona la eVUT. Live VUT. Yeah, manje ngiyamsuspect ukuthi kunezinto azenza right. Yeah. So yini cause ama suspicions. Oh sorry, ngiyaxolisa ungene mlo mbuthi. Bengisaya ukuthi ngiyamsuspect ukuthi kunezinto ezirong. Azenza. Yini ezikwenza ukuthi ube suspicious ngokuthi no, I'm definitely sure I know ukuthi uyangijolela and I'm gonna write to uZesti. Kunezinto bekangazenzi before. Njengani so? Mhlambe sikhuluma mhlambe kuzokuthi mhlambe sesiyolala mhlambe my free kuzokushaya ukuthi manje sekunokuthi mhlambe ngitshela ukuthi busy ngiunderstand ukuthi uyafunda. Yeah, ingane yesikole definitely. Kodwa kwezinye ikhathi nginokuthi mhlambe ngasamtholi at all because usually ubukhuluma naye. Singalali singakhulumelanga. Yiyo nje kuphela le nto le. Kuningi nemali useyifuna kakhulu angazi ukuthi imali uyenzani. So I'm a student, they need money. What do you mean? Ngiyakwazi lokho kodwa nje manje ayi. So ifuna kakhulu. Ngithole kahle ukuthi. So how long have you been dating nomuntu wakho? Unyaka wesithathu. Unyaka wesithathu? Awu ubambe iqine phela but uyaqeda futhi soon to be graduating. Hayi ngiyabonga ukuthi insizwa yindoda emadodeni, you took umuntu wamse esikoleni, you still there for her and everything. Okay, akunkinga ke mina ngoshaya ispan sami bese mina ngizobuya kuwe. Okay. Alright guys, nimzwile kubhuda ngisho uthi yena uyasuspect ukuthi intombi yakhe yamjolela because she has changed a lot of things. She's been doing into angasasi things that he doesn't understand. They've been dating for 3 years. That's a very long time. So I touch on the case and then we solve it and then I'll see you with Zanjani. From now to you guys. Don't go anywhere. We'll be right back. When guys, you're still tuned in, you know, Kui vibe and la episode la show ibambo mkhetlo right. It's me still uZesti and you guys. So ndambile ndayenza ucwangco and ndahamba ndafumana information but ngoku ndifuna ukubonisa umuntu wami lo bendifonela ba okay into ndifumene into enjani and sobona ba uzoyithatha kanjani after that. Ngolo but yebo kunjani njani ngiyaphila nami ndiyaphila khonxaki ndambile nesithini sipane na back yeah zele information so ndanifuna ukubonisa into ndikubonisa yona but umuntu akugqibele athi uphi ethi kuphi ngicina ukukhuluma naye ekseni bekase uzovuka aye campus and then bese yabuya endlini akazi wena ukuthi ula akazi alright sharp no problem umuntu wakho so ngizobonisa yena usuku sharp bese ngicela ungiconfirmele ukuthi uyena wow uyena yeah usho yeah uthe uye campus yeah uye campus lapha erumini akunenke so ugcinile ukukhuluma naye kahle ugcina ukukhuluma naye ekseni yeah alright baba so ingathi nje say so uyahefuzela ngishapha
Zazimbile indaba ne. Hayi ikho into angayenza iyachunakala. Relax nje kancane. So, ugcineni ukukhuluma naye kahle kahle. Siyakhuluma every day namanje kusembe ngikhuluma naye. Ukhuluma naye? Yeah. Alright. Ubamba ucingo lakhe. Njengamanje? Yeah. Uyomfonela nje wathi uyamchecka. Belikele sigcine kuseni masikhuluma ethi uzoyarest mase ngiyamfonela nje ufuna ukuba ngasangena. Bengasangena. Singamphinda futhi? Yeah, ngamzama. No, uzofonela lapho. Zeshuba kabamba ifoni Cherry. Like what can you say? Eish. I still voicemail. Voicemail? Yeah. No problem. Yeah. Guys, akayibamba ifoni Cherry. And uthi uzoya ecampus, but like what can we say? Asivayeni majensi. Baba. Asivayeni. La majita babun le Cherry keberesh Fanayit umuntu akuskeberesh La majita babun le Cherry keberesh Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Fanayit umuntu akuskeberesh La majita babon le Cherry keberesh Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Nyafatu sesanelana khala maphuthu Mangabuya bhayiza ngeke udle kuku One night stand, please understand. Waste no time, keep it under pen. Uma pebesa bayala shada. Mada chini siya shada. And the one. Konto. Bani. Ketek. Ngifuna la. Ah, ngikhoye yini? Ngifuna la ngizokwenza nje. Bese ngizokwenza yini? Yini awushona ukuthi uyenza nje. Awushona ukuthi uyenza Não estou por toque. Não tira nada, estou por toque. Se afunda. Não tira mais, mas não sei, não que mandar nem carro. Se afunda. Mas mandar nem carro, não precisa curtir mandar nem carro. security leyo. Não tira nada, estou por toque. Ngikwazi ukungimaintain ngithola i-type yakho. Namhlanje sakwazi Ngithola i-type ukungimaintain. yakho. Umdala. Namhlanje Wakwazi ukungimaintain nasisimanje. Wow. Estou por toque. Wacala ufika kanjani ungene kanjani ama-security akumele kanjani ungena lapho amakhamera wakhona. Here's weapon. Anmazo nana. Awundazi? Phela wena. Anmazo nana. Awazi. Hayi wena mfethu Anmazo nana. Wensizani? Ayenzani kanti la? Usungene kanjani phela? Ungene nami ukusizwana. Wena usungibhaleleni ke ungibhalele. Wawangitshela wena. Why disturb i-privacy yabantu? I-privacy yabantu. I-privacy leni idisturbayo lana. Hawu umuntu wakho masula. So makumuntu wamhlangana wena. Uhlangana. Ungena. Usebenza uholani. Uholani. Yini into uholani? Asuke kancane Yela. Estou por toque. Yela. Mulher, estou por toque. Yela. Alô, mulher. Não cai essa gente. Ngenzani? Ikusasalethu ngayakhazi. Sasa ubona ikusasa nami wena. Hayibo. Ngibona mina ubona umuntu ongakwazi ikusasa naye wena. Awufundile kweqala. Namhlanje ufunde. Awufundile. Ngifuna iy'ntanga zami abantu abancane. Uyazi ukuthi wenza nobani? Ngemazi ukuthi wenza nobani? Ngiyenzani? Asume kancane wena. Hawu. Mani kancane. Sayajika Snoopy Dog. Anmazo Estou por toque. Estou por toque. Ejobe nifunda ngiyabo. Manje estou por Kodwa toque. umini likabani? Manje ufuna ukwazi. Ulahlekile wahalashela Uthela umnana mandizi yabo. Ngishaya imali ngayaka yabo. Uyazi umuntu uthi ngiyasiwa kubo. Eh? Uyazi umuntu uthi ngiyasiwa
kuthiwa kubo. Jobe nifuna Timberland zonke Timberland yabo ngathenga. Noma nami ngelani. Mamela kuye. Kuye. Nokhanya. Hlanganaphi? Awuyangibiza wena. Awuyangibiza ungibala isicefe. Namhlanje ukhuluma kanje. Asuka. Namhlanje ukhuluma kanje nami. Ngiyokwazi ukungi-afford. Yes. Yo. Yazi sihlangene nomnane yabo. Man last week. Yeah. Ngandacha pa ku Facebook. Already sakathengela Timberland last week. They post up. Yo, about Timberland yabo. Wathi come to my place. Come to the place. Next thing I know, yabo, she's here my Taunyana. You understand me? Taunyana. So I knew. Need to try the operations. Yabo. I don't shy baby girl, yabo. Brian. Justice for me, Ella. Yes, stupid dog. Hey, justice. Stupid dog, man. Stupid dog, man. Nokhanya. Voice. Nokhanya. Hey, man, that's shy, mama. Uyazi ukuthi ngiyaziwa kini ngithi. Uyazi ukuthi ngiyaziwa kini. Uyazi ngiyaziwa kini. Mana na why umshitela umshiti. Wena why you la? Wena ungathatha intombi enhle njengami ngavele bese ngithi ha? Intombi enhle nje awubheke ukuthi. Ngibheke. Ngiqale phansi ubeke phezulu. Hey man, ngifuna impahla na. So ufuna impahla thatha uthule. Thule nje. Manje wena wonke Ngimani kabhuti security guard. Uthe security guard utsizwa. Yengozi. Then utsizwa niyakonda. Hayi Snoop Dogg. Ngizokuphaya ukubathathisha mani. Fucking up my drip, Joe. Hurry up, watch. Hey, Muna. Mariam. Mariam, what you marry? Mariam. Yela. Ngamba na sibani. Sizana wo, na khulume phela. Ngamba na. Wenza kanjena manje. Kahle sulaka siswana. Ngamba na. Ngifuna esinye sakho. Ngamba na. Hey, Joe. Hey. Skip my team, my boy. Skip. Hey, man, baby girl. Izinto zakuphumi la. Very good. Ngiqalisa ngomntwana hamba la. Let's boom. Wena lento yenzayo wena. Yungongwe. Wasufika namakhamera manje. Wayefika namakhamera. Wayangifoneli ke umbuzo. Wayangibuza. Funa kangela nami. Funa kangela ngithi. So wayuza wena. Waleto ngibizile. President of the school. Kwenza. Sotinga funa Hey, kangela. Macho. Hey, boys in. 50 rand look well. Hey. Usabuya. Kanti lo mfana manje Nokhanya. Ngemali yamuphi? Ufuna ibus fare manje. Hambe ufuna kubani? Usitale soyithu. Soyithu sizi victim. Yabasana lo victim yakho na Snoop Dogg suwala. Di victim. Uzoqalisa nomuntwana wena. Hamba. I'm 50. I'm not 50 then. Which left? I'm 50. Baby girl. Ngishoka imali okhwela. Okay, my man nathanda ngisho. Manje la utshela nesikhathi ngaba nalo. Njengoba ngisho bese ngajula mina naye. Belingajona. Kodwa ukhonile musuku umthenga Timberland. Akusho lutho lokho. Umuntu yathengelwa nje ngisho ungajula. Yabana mashana Timberland. Eyami. Wena imali thethapho imali. Ngiyayisebenzela. Gobi. Umzimba wami yasebenza. Manje sebenzisa umzimba. Akangazi nale. Angikhipha ngamali mina angazi boy. 50 rand. Akuthekwe. Indoda. Angifuni goduka Joe. Suwala Snoop Dogg. Sinaye ni appointment. Yima. Okay, yima. I didn't know, yabo. Me, I didn't know. What did you know? First of all, I was used. You know You what were I'm saying? used how? They bought you a Timberland, a whole fucking shoe. But we use it. Justice for me. Justice for you. Yabo on New Zealand, angazi ba umchitu khona, uthe kumusinu. Ezangibhora. Amgayithi, Snoop Dogg. Yabo nguye. Yabo bukhaya. So when we Yini lento Yeah. Snoop Dogg? Yini lento ubona na we Snoop Dogg? victim kanjani? Yini lento? Ongayi imali.
Ngicela imali yokhwela. Vuka la man. Stop vuka la. Ubiza amaphoyisa. Uyabiza mina nokhanya mina imali yami. Ubiza amaphoyisa. Uzosondini Sifuna mama afuna ukusona. nokhanya Mfuna mama wakho nomama wakho sayikhansela yonke lento ukuthi uzoza kimi. Ngiyakhansela yonke lento ukuthi uzoza kimi. Ngiyakhansela yonke into. Baby girl. Ngiyakhansela yonke into. Ibhestile yakhe ni 50 rand Joe. Hey baby girl. Vuka nokhanya sikhuluma ngane. Baby girl. Vuka sikhuluma ngane ngihambe. nokhanya wona izinto uyakuthanda nje ukudla ngisho Swag. ngiyayifikisa le ndaba TPV. Angazi kwama. Baby girl. awukazi Angazi kwama kodwa ngeke sikhulume. Angikayi 50 la. nokhanya ukhulume Ngeke kwenze ngizwe sikhulume. Mara nini? uyakuthanda nje utsizwana Ngishayisa khona abantu ngimosha ngisabanisa. baruze nabo ayakazangene nawo ngiyozongena Ngiyazuzwa nawo ngedwa. ngiyakuthembisa uzongena eyiwani Bengicela imali yokhwela. Woza sikhulume. vula umnyango likhulume Ngithatha imali yami uyidle no-stupid dog kodwa sithando sami kodwa yini inkinga yakho? Yini inkinga? Yini inkinga yakho? Sizana wona. Manje phela yini sifuna ukukushaya yini manje? ayangashaya Uyazi umuntu usimole umbonisa isandla. Yini inkinga yakho? Ikuphi inkinga yakho khuluma? Ukhona ukude le. Ngikudelena mina. manje uyamtshela ukuthi Mosiyakhuluma njalo usuku nosuku masike ngeke. Khuluma isuku nesuku akukho enough lo. Akukho enough. Uyangathi ngemanithi. yini amaninzi wakho Yini samsam mina sawukuthi ulethe labo la stupid dog lana. Ngicela ukukhuluma. Stupid dog man. yena ukukhanya yini la angayenzi kahle kahle shodani Enokhanya phuma yini? Sikhulume fast fast. khawuthule wena Snoopy Dogg sithanda esirious manje Ngosi serious nokhanya. Ngeke ngiyeni ngidile no stupid dog. Nokhanya ufuna ba? Yimi. Uzodila Masingani, masingani, Stupid yimi, masingani. Stupid dog. Stupid dog. Masingani. Maka. Stupid dog. Relax. Stupid dog. Relax. Yabo, this is why utshela. This is why utshela. Umela baby girl. Yabo le gata. Ngisabanisa. Masana ngisihamba ilo yabo lahleke necaps zama. Snoopy Dogg Hamba. uyamthanda Snoopy Qala Dogg uthi awundithandi. We love. Thasi. The love is there. Beautiful. Asuka ngitheke wena uthandazi. Manje usiyandazi. Wena nabethu apha for wena. Songenaphi? Awubona ngizama take it for wena. Ngikutshela ukuthi nginendoda mina. Ususo senze victim la. Azange ngikutshela ukuthi nginendoda. Azange ngisho ukuthi nginendoda ku. Yeah. Wabuye wathini umuntu osemakhaya angeke ayazi into eyenzeka apha. What's happening here stays here. Akusolo shanjani. Mamela baby girl. Imnani into yakho ne. So, Mamela. I want us to be together. Man, take put together. Nina yini into nishuthayo la. Futhi abani man. Hambani. Awuyeke wena manisi. Yeah, bathuke. Take in. Fuck off. Awuzokhala ngizoshaya wena manje. Shaya mina for yini? Shaya nonke la. Hambani kanti yini inkinga yenu futhi abani manje. Manje lento ngibuka la ngathi. Mina kwenze kanti. Mina camera we. Mina kwenze kanti. Into eyiphula ngani. Mina shaya yena, shaya yena. Mina shaya. indoda endodeni akabazi Mama lamchita khona mama umchita da. Enguna nina nasimosha yazi. Sala amakhamera wakho ahambe swazi ukukhuluma asindawo Sikhuluma nonke. ufunani ke wena la namakhamera ufungafuni ukuthi mina nawe sikhuluma yini oyifunayo la namakhamera wakho Baby girl. asuka wena Ufunani, ayayazi. Yawe sibutho khongana. Ufuna mina yazi. It's my tete no. Mbuza tete man no. I'm telling you. ufuna ukukhetha kansensa uyakhetha uyabuza ukuthi uyamfuna yini Mina akasijimele le moment. ungafuna umuntu onje wena ungakhetha into enje uyekele insizwa ukhetha into enje Manje pho mina senza ibutho lakho. Manje mina senza. Wena moqala uchitha mama. Engachithisi lo mchita lo. sho kangakanani wena sho kangakanani That's the truth. Yini niyashutha la nishinani yini into enyaziyo ngalo Untshele. man Untshele. ukutshele
ini. Untshele. Tshele ini wena. Untshele ba yaqala ubethwa njengami. Hamba la. Umbuze. Utshele leyo nto leyo. Uthe kumincane yakho poison. Wena unayo. Mshaye, mambe la man, mama la. Mama la man. Baba Raymond. Lento yenzayo man. Awuba uhlazihlazi ebantwini. Yabona mfana. Awubona ukuthi uhlaza yena. Uhlaza yena kanjani Angihambi boy. Ngaba sikho la. Sona ihlangana kwami ufunane nalana. Uzongishayela Ushaye bani? Ushaye bani usibona ukuthi ungaba ungashaya. Ngena kuye ndoda. Ungashaya mina wena mawutibukile man. baby girl. Asebele bo baby girl First of hamba. all- Uyibona le njani ngakhona into provided. Protection, Wonke protection. baby girl Protection. hamba. First of all- hamba nala makamera wakho nisale niphuma la ngiyona. Banuze necamera. Check mana nginendaba hamba. Namuze necamera. Angendaba hamba namakamera wenu. First of all, asaqini. Asaqini. Ngiyacela. Cela uphume nabantu. Wena stop sikhathi nawe wena. Wena Fine. Mina mfethu Yeah. kodwa ngicela uphume namakamera akho. Phuma namakamera akho. khuluma noNtsizwa Fine. mina Fine. ngifuna izinto noNtsizwa. Nesikia sawa. Ngiyimana ngishaya. Sizawona shemi ngiyacela ndoda yima. Sizona yima Nkosi yami uzobulala umntana abantu. Yena. Suka Mama. Uslep. uzibulale. Baby girl. Keep umshita besibhizi ya. Nabani? Phume abantu. Umshita besibhizi. Sengibhizi ukuthi wena ubuzofunda Nabani? into lebhizi ngayo. Bome lese kamnandi lebit. Nanimosha. Singimoshe njani? Bile nobila mo. Mosha fucked up. First of all, the press my charges. Then I take her no. Who's attacking you? My GBV. GP. You see what's happening? You see what's happening? Which left now? Yeah? You see this? This is GBV. You see this now? You see this now? Nokhanya amadoda nawo phelelwa ngawo. I'm not even. Hayi wena manje uthime kancane amakamera wakho yinkinga yakho kani. Okay, uthatha lo mshita Joe. Akazwe indawo Nje ogxothayo apha. Yanthanda. Andikuthandi. Uthanda yena. Tsima lokho wena. Anginayo. Awuphinda kanjani nalolondiwe? Yena nalokhala. Abamosha negesi yami Joe. Hlangana Okay, ngifuna lokho wena Joe. Anginayo. Angihambi apha ngemali yami lokho wena Joe. Hayibo wena thina Ngisisuke apha benirelaxile kubona. uthengele iTimberland mfethu. Usufila Ngithema kanhle ubuthenge njengoba upostile wena social media bafuna. Ngistostele, angipostele. Uvumelene. Befuna. Uvumelene wena. Wavuma, uvumelene. Wena uyikhipha kanjani imali uma ngumfana? Umbuzo kaThabo. What a A gift. Why was Insizwa this? uyamgifta yena. Ngiyamgifta masemakhaya. Ngizomgifta ngengane. Uzomgifta ngengane. Sebenza into eyodwa. Into engiyenzakala namhlanje ngicike kakhulu. So Nokai. Ubhizinisi lobudoka. Wena ngathi awuzange uzofunda. Wena ubhizinisi lobudoka. Ubhizinisi lobudoka. Ngithanda Ngizobhizi nabo Snoopy Dog. mina Ngizakho ngikuthola nami, noSnoopy Dogg phela. Nanga ngithanda amachipe. Ilokho yini amachipa le amatimberland. Pizza shama Rambo lapha. Hayi. Steve Antoni. Shama Royal Rambo siya lapha. John Cena versus The Rock. Hayi. Zipress ama charges. No. Poppy Act. I know my rights. No. John Cena mawusibhekile ubona uJohn Cena la ku. Oh. Ubona uJohn Cena wena. Kuphepha nami ngingakushaya. Ongizani ya. Nawe ngingakushaya. Ongizana Pepetini. Ho. Ongiza the incredible Hulk mtshele poison. Uthi ama smash. Ubani nomthandayo kahle la? Ungaqali. Hey bamalom na ungaqali. Hey bamalom. Amuna ngifuna uvaya. Usehleleni. Hey 50 rand invite.
Uzongikhaya. Tell wenza ufuna imali kaNsizwa ye50 yokuqabela. My sister. Uthini wena man? My sister. My sister. Ngiyala ngijina la Angiyazi Snoop usisi wakho Dogg. mina. My sister. Nokhanya uthukhetha abantu. Ufuna unsizwane. Phuma ke Snoop Dogg. Phuma Snoop Dogg. Okay, sure, yimi. Phuma Snoop Yimi, Dogg. nizongikhaya imali yokukhwela bra. Phuma Snoop Dogg. Yimi, nizongikhaya imali yokukhwela. Phuma Snoop Dogg. Okay, sure. Phuma Snoop Dogg. Ungikhaya imali Phuma yokukhwela. Snoop Dogg. Uyifuna kuba ungaqhaqhazela mina kaloko. Ubani uzomqhakeza ndimi okanye nguye? Okay, sure. Otherwise, umhlena kazi nami yakho first one. Number yakho. Yimi, no. Yeah. I need on to the next better player. Phuma Snoop Dogg. Uzongikhaya kanye yini. Inamba yentona wena uzongiqhela. Phuma Snoop Dogg. Ne on. Emuna lokukhandla ukutacha ne. Yeah, baby girl. Umthatha ntona bakufuni. Yanifuna fucked up. Uzongifonela no Kana kai. yima phela nawe kutheka yini yakho. Hamba wena lana manje. Emuna. Emuna nizongikhaya 50 ne. Snoop Dogg hamba sinayi 50 yakho. Ngiyavimba manazi. Sizwa. Ngicela urelaxe ngencane sikhulumeni. Manje sikhulumeni njengabantu abadala. Na njengezithandani. Lungisana umbhedo nokukhanya ngicela ulungise lana nihlale phansi. Angihlali futhi lomphetho ungcole angazi bafuna. Nokukhanya wayemenza kanje uSnoop Dogg umuntu wakho insizwana. Mina ngazi ngaphi emakhaya ngijolele. Awazi ukuthi akujoleki. Wayezibhalelwe uzoyazi kanjani? Balela mina ngizokutshela ukuthi uyajolela ngakujoleki. Waye kwamele ngibhalele wena. Ngizokutholela mina ngizolala. Ngifuna ukuthi ungitholele ngifuna ukutholela mina. Uthi utholela kanjani nakuphela uhleli nyalo manje uhleli nendoda. Ma ukhetha uqoma nabo Snoop Dogg la. Ngicome bona nabo Manje kusasa lakho sinoSnoop Dogg la. Idzingo tinjani leto? Ngihlala phela mina umuntu uthenge into letibheke eceleni. Wena sufuna ukuyibamba nje wena. Ngibambe ini? Uyibamba nje uthi manje ufikele la. 3 months. Hayibo. Ufuna uhleli Yinkinga ngayo manje. Ngihlala isikhathi. yini uyifuna kangakanani ngantwana? Every day. Utafunda njani nyalo uma uyifuna yonke le yashebisi every day? Ngiyafunza kahle ngiyafunza nginikete energy futhi. Nsizwa uzoyikhona every day. Uyayikhona. Hayi ngathi Uyayikhona. Uyayikhona. Snoop Dogg ngicela bahamba asinayo 50 rand. Ngicela kaka mina. Manje nsizwa ngisenze njani? Nangu unokukhanya. Okay kwenzakalile into eyenzakalile ukukhethile ukuthi ufuna wena kodwa hayi. Ukhethe ba. Wena nokhanya. Wena siqiniseka ngana so lento ngiyiphinda yenzeke wena. Nizoyikhuluma. Angizazi ngempela ukuthi ngophi manje. Yeah. Angizazi ngempela into engiyibona namhlanje. Angeke ngize ngazi ngempela. Manje wena njengoba ezizwa kanje unsizwana okondlayo wena uthatha imali yakhe uthengela abafana amaTimberland. Mina ukusafundi sikwazi ukuthi sibe nekusasengcono nomndeni wethu nophizi ngamaTimberland noSnoop Dogg. Yini lento loSnoop Dogg wakhona? Hayi ekutheke bra. Ngiyekeni mangidile mana noSnoop Dogg man yazi. Na siphela sikhondoni violence ngisho unsizwana angali uyindoda vele lento yenzakala iphethe kabi but ukuthi Alibona ngiyizwa mfana kahle kahle. Mara nokukhanya ukhetha wena mose. Uye. So nenza njani? Niyaxolelana nokukhanya niyayivana indaba yenu. Ngikhange siphinze kwenteke ngiyacela. Ngikuthemba kanjani mina lokho? Angadi ke ntwena noma ngayini ofuna ngiyende ko. Ngiyamthanda nya. Angase ngiyele kumthanda like bengithanda since ngila nabo Snoop Dogg Ngizokhanya nini? ngikhetha wena naye uyati ukuthi like ngiyajola nginendoda wazi washo thena lokho ndeka lahlala la akuphumi la Ngivule come in peace. Manje wena wayivumela lento le unsizwa nenu uyahamba emsebenzini nokuvumelana nabo Snoop Dogg. my insecurities. Ama insecurities anginganakusiza into zokuthi zingakhulunywa lezo. So umthathile manyana. Abakhetha manje Snoop Dogg. No, it's fine. It's fine uwinile Joe, ne. Si events grand. Mara baby girl undise apha. Andazi khwela phi taxi. Anamali yokhwela. Thatha la mabhotile lawo lobo wanatha la hamba uthengisa wona mhlawumbe uthengisa. Ngipula ngalo nje bhodlela. Ngipula ngalo bhodlela. Hamba Snoop Dogg bazobetha hle. Emuna. Ngizova ngawe wena.
Nembona mfana isupuphizi lukuyabuya futhi lana. Hey. Yabona lokhaya. Kanti ubambe lo Snoop Dogg. Ngiphoxele namhlanje. Phupho wangempela futhi. Angazi uphinde uxole kanjani. Tena nokhanya ukuthi umendo kusa angasa. Yini noma yini phela? Noma ngayini la toyikhuluma yena. Ufuna ntoni nensizwana uba uthemba ba uzoba right ko? Hayi mina ngicabanga ukuthi uthathe break kancane mhlawumbe. Ngibona ukuthi mhlawumbe uzoqhubeka ayiphathe kanjani. Ngesikwazi ukuthatha ibhanki. Ngesikwazi kanjani uthathe break? Ngesikwazi ngoba ngiyakuthanda. Ngathi ubhizi nonsizwana yini ukhulele ubuthando lapha. Ngisho ngikutshelile ukuthi bekuyinto nje le. Awuhlala ngami wena. Bekuyiphutha. Usacrifice mina nami izinto zami enjabulanga ukuthi wena ngifuna ukuthi ube right ubhizi uthengelana no Snoop Dogg amaTimbaland. Angimthengelanga ngemali yakho ngisho imali yakho ngiyisebenzisa for ukuthi ngithenge igrocery nezinto zesikole. Ngimthengele ngani pho? Hawu. Ukavukavu uniphi imali enesifasi amadoda. iSnoop Dogg futhi iTimbaland akusilona 1.5. 3000 something amateki lana. Khuluma uthele mina ukuthenga nomfana amateki. Imali enesifasi engisevile. Iya California ukhaya. Manje. Wafihla phela, wafihla. Wayifihla. Yikone ngokwenzakalayo la. Wayifihla. Wayifihla futhi. Umngani wami. Umngani wakho. Sona bangani manje? Wathi uzofunda uzangizowenza bangani nje. Hayi bose ngingafunda ngingedwa mara nsizwana. Ngingahlala ngedwa impela ngibe inkomo ledla yedwa ngibe slim. What if I need help ebusuku ke? Help ya. Do connect isita mina ebusuku. Do khona wena kusuka le KZN ufela do connect isita mina. Help us to be talk. Hey Joe. Ngithe ngiqolele bandla. Hey Joe, Mama Rayman, Joe, Mama Rayman. I come in peace, I see you. Ufuna ntoni? Herman, I see you, no. Ufuna ntoni? Hey Joe, from Koduka. Hey Joe, I see you. Ah, man, Mama Rayman. Hey, man. Hey, sorry. Emana, nizongishayisa. Asikumeni phakathi singani? No, hey, Mama Rayman. Keep it, man. Nizongishayisa mina. Hey, man, ngivara. Siyahamba sisinto. Emina. Sizwana hleyima. Sizwana kuthekana ke. Sizwana mana phela sikhulume. Ala shamngiyacela manje shamani. Ngeke ngizokhuluma nawe. Ayikho into ezokhuluma nathi. Ngiyahamba. You right, my hey. Ngizona Mosi yakuncela ngicela Ngiyacela Mosi. Hayi ke into ezokhuluma nawe. Ngicela iyakucela Tsizwane. Hayi. Ungamshiyi phela. Ngiyahamba ke into ezokhuluma nawe. Awusamfundi? Hayi ngiright naye. Uyamyeka? Yeah. Ngisho. Yeah. Mana-ke phela kumele sikhulume mina nawe Tsizwane. Yeah. Manje uyamyeka nje kanjani? Hayi ngiright naye. Hey, babies. No cry. Hayi. Eish, manje Hey Joe, ngikhaya imali yovaya. Hambo yehlise ngiyakunikeza le bhokisi yakho. Yabona mangibuka abantu manje emgaqweni onke nomgaqweni. Wena usilisa ngabantu. Hayi. Ngiright manje mana phela Nsizwane. Uthi uyaxolisa. Hayi ngibongele. Phela xoliseni kuyaxolelwana. Ngibongele umsebenzi wakho. Ngichazile ukuthi kusazongithatha isikhathi angazi noma uzophinda kube kulungile. Bathi angisho awuveli umlaqaza kanjalo. Nokuphela uthi uyakuthanda yena usakuthanda. Sathanda. Nalo umuntu futhi la futhi manje. Hey Brand, ufuna uvaya wena. Uyifuna kubani kanti imali? Kubani? Ongayi 50. Kubani ufuna kubani? Ngifuna kuyena. Kuyenzise yi. Frastan May. Hey baby girl, Joe. Eh. Angifunda ukuzisa ngabantu njengoba okay. Ngikunikeza insizwana mina nawe. Mina nawe ngiyile Ibreak vela yisho. Ngiyakunikeza ibreak ithathu mfana. Ngiyinda. But ngiyazi ukuthi uyangithanda. Lelo thando lakho engaphakathi. Ngisacela ukuthi Angifuni nje ukutibukisa ngebantu ngimdala engaka ngiyosaya ecampus wena uyahamba ubiyele emakhaya ihlazo loba kubani. So ngiyacela manje. Ngiyabiyela ngiphendele eroomini lami. Uma ufuna ukukhuluma kahle lalela. Uma ufuna ukukhuluma kahle njengomuntu omdala
ubhadlile kahle ekhanda Kuzokusiza ngoba manje akhethe ngicela ukuhamba exactly yebo manje Awufuni uthatha ibreak ngifutha ibreak but usinokukhanya naye uthando lakhe ngeke uzoliphele for wena. angazi kuye okwamanje ngithi mina ngicela ukuthi ngithathe ibreak nakayicabanga kahle ukuthi ufunani Yeah. yeah Ayicabange kahle. ayicabanga kahle ukuthi ufunani Uzomnika lelo thuba lelo ukuthi nikhulume nilungise izinto. Pamela. yeah Pamela. Nenkinga bra yami. So mina ngifuna ukubuza Pamela. Bengayiningi lana bengithetha da. Ngijabule Under the influence. noma nje uxekile nje angazi ukuthi uthole something ngizokhama down No problem. Okay, umuntu wakho ngiyabona ukuthi ukujolele but ayikho into engayenza. Sibhaqile into siyibonayo no Snoop Dogg ne everything. Nenkinga. yeah Ngiyabonga baba. ngiyabonga kakhulu Bonge mina. bonga mina Guys, andazi mina. Bra, this was hectic. The student was dating another Jita, and that Jita, she's taking care of them. Like, we have naga. Like, literally, the girl put him at Timberland. So, I hope you enjoyed the episode. So, please don't forget to subscribe, like, share, and leave a comment. Nandasmos, I'm Zesteezy on all my social media platforms. Please follow me there. And from me to you, this is goodbye.